Sibingelele kubazalwane bonke endaweni zonke la sizobonakala khona. Namhlanje ngiphethe amadoda amabili la aseGoli. KwaNdonga ziyaduma, kwanyama ayipheli, kuphela amazinyo endoda. Ngizwile ukuthi lapha eGoli kudliwa ngisho inyama yenja. We. Kuthiwa kunabantu abatholakele lapha okade bepheka inja. Asazi-ke amadoda adla inhloko ngoba kuthiwa ayi impela inhloko yenja ibidayiswa lapha kuleya ndawo. Ani-introduce madoda ukuthi ningobani, bakephi, before nje sesiqhubeke. Anginibingelele bazalwane nonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Mina igama lami nguThabani wakaMthethwa. Ngisuka ebandleni ekuthiwa iCathorus Bible Church elilaphaya eGoli endaweni ekuthiwa iseVosloorus. Nginibingelele, igama u-Evans kaMakhura. Ngiqhamuka khona le eGoli ebandleni elibizwa ngo-Midrand Chapel Baptist. Ise-Midrand nje. So it's named after the area nje. Ya, enye into akhohlwa ukuyisho lapho uMakhura ukuthi uyindoda elobolile. Events olobolile. Facebook ubhalwe kanjalo, Events olobolile. Yeah. Asivele sihlale phezu kodaba ke madoda ukuze singagcini sibabade kakhulu. Kunento eke yaduma kakhulu le ngezikhathi sisakhula. Ngingazi ukuthi o-Events bazoyikhumbula yini le ndaba. Kwakukhona abantu ababebizwa ngoNonkoliso. Ngalesa sikhathi ababesixoxela ukuthi bandize emkhathini, uSathane uyabasebenzisa, baphuza igazi labantu. Mhlawumbe ngiqala ngalo mbuzo, ikhona yini into enjalo? Events. I guess it all begins to say what worship, siqala ukuthi worship kuyini, which is to revere, yabo, to pay homage to, or something you're devoted to and you show devotion to. That's that there to say that what devotion, worship, it's that basically. And to say that there are people who would devote their lives to ukudumisa uSathane, yayikhona into enjalo. Kodwa ukuthi bandize emkhathini, hayi, angiyiboni kahle ke leyo. No, ngicathi izinto ezifana nalezo sizazi kakhulu. Yabo nje uma ukhulela emakhaya, uma ukhulela endaweni la khona ekuthakathwa khona, izinto esijwayele kakhulu lezo esizwayo. Asikaze simbone umuntu endiza ngomshanelo, kodwa siyayisizwe ngalezo zinto lezo ukuthi khona ugogo othizwa kamakhelwane othi ekusekusuku and then methakatha undiza ngomshanelo, but asinabo ubufakazi balezo zinto ngoba sikaze siyibone zenzeka. Okuyinto ethi ayicishe ifane ke nale la khona uzwa khona abantu ikakhulukazi laba bathi bama devil worship abathi bebendiza ebusuku. Asinabo ubufakazi obuphathekayo, noma mhlambe umuntu oyedwa ngempela oza nobufakazi othi cha, ngimbonile impela umuntu endiza ebusuku enza umsebenzi wobusathanism. Ubufakazi nje esibuzwa ngabo bona laba bantu laba abathi basebenzela uSathane, okunzima ke ukuthemba lobu bufakazi lobo. Yeah. I think enye yezinto engicabanga ukuthi ifuna siyicacise ukuthi kubukeka kanjani ukusebenzela uSathane. Ungabe ukusebenzela uSathane kubulala abantu yini? USathane unawo wena amandla ukuthi aqede impilo zabantu, abahlale besho ukuthi badala ingozi emgaqweni, baginqa imoto, benza ukuthi udriver mhlawumbe alale, noma benza ukuthi kube khona into edlulayo emgaqweni. Unawo wena amandla uSathane ukuqeda impilo yomuntu? Unayo control yokuthi umuntu uphila isikhathi esingakanani? Ngoba abanye baze bakhotha ivesi la uJesu khona ethi wayewombulali kwasekuqaleni. Unawo wena amandla uSathane ukuthi aqede impilo yomuntu vele? Mhlambe nje ukuzama ukusondela kulowo mbuzo lowo, mhlambe ngokuqala ngiphendule umbuzo wokuqala ukuthi ngokwezwi likaNkulunkulu, mhlambe masithi ake sikhulume, ake sithi nje sikhuluma ngama devil worship. Uma izwi likaNkulunkulu lichaza ama devil worship, izwi likaNkulunkulu lithi wonke umuntu ongakholwa nongaphendukile ezonweni zakhe wakholwa kwiNkosi yethu Jesu Kristu, lo muntu loyo uyi devil worshipper. Whether uyavuka ebusuku endize or akandizi, kodwa ngokwezwi likaNkulunkulu uma ufunda Ephesians chapter 2 uverse 1 to 3 uthi sonke ngenkathi singakakholwa, uthi sasingabantwana bokungalaleli, sabantwana bakaSathane, meaning sasinomoya kaSathane uqobo. So wonke umuntu ongakholwa ngokwezwi likaNkulunkulu, lowo muntu loyo by default, lowo muntu loyo. Emhlabeni sinama group awu-two. It's either ubaba wakho uNkulunkulu or uSathane. It's either uworshipha uNkulunkulu ophilayo or uworshipha uSathane. So bonke abantu abangakholwa kwinkosi yethu uJesu Kristu, abangasindisiwe, abangayinikelanga impilo yabo kuJesu Kristu, labo bantu labo ba ama-devil worshipper, noma bayakuvuma lokho ngemlomo yabo noma abakuvumi, kodwa ngokwezwi likaNkulunkulu manje lichaza i-devil worshipper umuntu akusibona nje abantu njengoba sasikade sizwa ngoNonkoliso, sazi ukuthi abantu ekumele beze bebuye emkhathini, kumele bezodeliver, but ibona bonke abantu abangakholwa kwinkosi yethu uJesu Kristu. Athi uMateyu labo bantu labo bafana nezindlu ezinjani? Ezi-demon possessed, because they are not possessed by the Spirit of God and therefore they are possessed by the spirit sikaSathane. So manje ukubuya ke embuzweni wesibili ukuthi ke engabe ke uSathane unamandla yini, mhlawumbe ake sithi nje ukusebenzisa labo bantu labo njengoba hlezi sizwe emgwaqeni ukuthi okay, sekunengozi ethize eyenzekile emgwaqeni, uSathane, ikakhulukazi njengoba ku-December nje, izinto esijwayele ukuzizwa kakhulu lezo, kuthiwa hhayi, uSathane usenze ukuthi. Izwi likaNkulunkulu alimnikezi uSathane, alimchaza uSathane njengomuntu onamandla ngaleyo ndlela, noma limchaza as umuntu onamandla yeso ne-influence, but i-influence i-under i-sovereignty noma i-under amandla kaNkulunkulu. UNkulunkulu uyena olawulayo. uNkulunkulu, lithi izwi likaNkulunkulu, usezulwini, yena wenza akuthandayo esezulwini. Konke okwenzakala emhlabeni ku-under isandla sikaNkulunkulu, meaning ngisho imiphefumulo ehambayo i-under i-control kaNkulunkulu, not uSathane. Ngamanye amazwi, uSathane akanawo amandla okuthi ethathe umphefumulo, akekho sovereign uSathane. Mhlawumbe ake sisho njalo, uSathane akekho sovereign ukuthi ukwazi ukudecide ukuthi usuyobulala bani, usuyokhanda ingozi endaweni ethize. Number 2, uSathane futhi akekho omnipresent, meaning akekho yonke indawo ukuthi udala ingozi eGoli, udala ingozi zonke lezi zinto lezi emhlabeni. Yonke into eyenzakalayo, wonke ama-events enzakalayo, enzakala under the sovereign will kaNkulunkulu. Aqhubeka, qhubeka. And if you read lapha ku Job, after all these incidents before uJob laphayana, he basically acknowledges the sovereignty kaNkulunkulu in the midst of that. He says, "The Lord has given and the Lord has taken. Blessed be his name." He doesn't turn it and give that acknowledgement to uSathana, to Sathane unika impilo, uSathane uyithathile impilo, kepha wacknowledge uNkulunkulu, sovereignty kaNkulunkulu in the midst of that, ukuthi uNkulunkulu yena ophile bese sekathathile, blessed be his name. Just to, yeah, add ku point kaMthetho lapha. Yeah, I think uNyamboza uthinta into eziwu-3 ngifuna ukuthi ngiyi-address one by one. Firstly, ukhulume indaba yokuthi wonke umuntu ongakholwa by default uyi-devil worship. Okwesibili, wathinta indaba kaSathane and i-influence yakhe ukuthi ihamba igcinephi. And then emva kwalokho wakhuluma nge-lack ye-omnipresence kuSathane. Ngifuna ukuyi-addressa lezo zinto one by one ngokulandelana kwazo. Asiqale la kule yokuthi wonke umuntu ongakholwa uyi-devil worshipper by default. I'm recalling indaba ekuSamuel laphaya, mawukuthi uzoyikhumbula. uNkulunkulu uthumela uSawuli ukuthi akahambe obulala ama-Amaleki, angashiyi lutho, and uSaul comes back uphethe inkomo zakhona ezikhuluphele. I think wathatha nabafazi bakhona futhi wabuya nabo, and uSamuel uya kuyo yomconfronta mayelana nalokho, and there's something ayisho laphayana ekhulunywa uNkulunkulu through Samuel ukuthi i-obedience is better than sacrifice. That's a huge thing, because what it tells you ukuthi uNkulunkulu doesn't acknowledge i-worship as ukusacrifice noma ukuletha into ethile kuyena, even ukucula itself. Ingakho labantu abathi bacula igospel ey'khathini zamanje abaningi nje engeke ngize ngikhulume ngabo, ngoba nabo badinge yabo nje i-episode la sizokhuluma ngabo khona. UNkulunkulu doesn't take ukuthi just because usuculile kuyena, you've worshipped him, just because you've sat down and you've read the Bible, usumworshiphile, just because you've gone to church, you have worshipped him. It's obedience, which means ukuthi indlela yokuphila nsuku zonke, like yonke into oyenzayo, if you're not obeying uNkulunkulu, kufana nokuthi awumworship uNkulunkulu. But the thing is, iphindela la kulento eshilo ukuthi sonke. Esikhathini esithile besingaphansi kwamandla kaSathane, okusho ukuthi besi obedient to uSathane. And leyo nto isikhombisa ukuthi besi ama worshippers kaSathane, because I think enye yezinto ukuthi masicabanga umuntu oyi devil worshipper, sicabanga mhlambe labantu abane temple lapha eAmerica. Kuthiwa yini? Satanist Church. Satanist Church. Abantu bacabanga lokho, ukuthi umuntu oyi-devil worship umuntu onophawu lwe-Illuminati. Kwaduma leyo nto ngey'khathi zethu. Umuntu mhlawumbe osedayisa umphefumulo wakhe, odayisela uSathane, osesonto esontweni likaSathane. But no, uNkulunkulu seems to be defining worship as a lifestyle of obedience to Obedience. someone. And if you are not obedient to uNkulunkulu, you are clearly obedient to uSathane, which means you are worshiping uSathane. Empeleni, if ufunda I think u-First John, u-chapter 3, u-First John naye udescribe nje kanjalo, uthi kunama group amabili kuphela la emhlabeni. Uthi ayikho e-neutral, meaning abekho abaphakathi nendawo. Uthi yena mayibeka usuke echaza futhi nakhona ehlukanisa ngokwesono, ethi uSathane weza emhlabeni, I mean, ethi uJesu Kristu weza ukuzochitha umsebenzi kaSathane kulesi sono, bese ethi bonke abantu abaqhubekayo bephila esonweni, uthi labo bantu laba babantwana bakaSathane. Bese ethi sazi ngalokhu ukuthi-ke sina sabantwana bakaNkulunkulu, and then bese yachaza ukuthi labo kabanembewu kaNkulunkulu, laba bazelwe kabusha, uthi labo benza njani? Uthi they practice righteousness. And masikhuluma nge-righteousness, it comes back to i-obedience, it comes back to ukuthemba uJesu Kristu, ukuphila impilo yakho uyiphila kuJesu Kristu, uyiphila uthembile uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. So that's how iBhayibheli li-describe kanjalo. Manje li-describe, lihlukanisa ama group awu2 emhlabeni, lithi khona abantwana bakaSathane, khona abantwana bakaNkulunkulu. Obani abantwana bakaSathane? Bona bonke abantu abaphila impilo zabo beyinikele esonweni, bephila bengenandaba nokuthi kukhona uNkulunkulu, bengenandaba ukuthi uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe uJesu Kristu ukuba izofa ifele izono zethu. Bonke labo bantu laba abaphila impilo zabo disregarding izwi kaNkulunkulu asinikeze lona, disregarding imiyalo kaNkulunkulu asinikeze yona, disregarding indlela uNkulunkulu asinikeze yona, ethi nansi indlela abantu abangasindiswa ngayo. So iBhayibheli li describe kanjalo ukuthi you don't even have to ukuthi uyoze uyi-associate nalela sonto likaSathane ukuze kuthiwe i-devil worshipper. If you have not surrender, if ungayisurrendanga impilo yakho kuJesu Kristu, wayibona ukuthi uyisoni, wayinikela kuJesu Kristu impilo yakho, wena usawu uyi-devil worshipper, noma ungangakuvuma lokho, kodwa wena ungokhonza uSathane ngesikhathi impilo yakho ingokhonza uSathane, ngoba umthobeli uJesu Kristu inkosi yamakhosi. And injalo lento, because it even touches abantu who think they're safe ngenxa yokuthi they hold to certain traditions that were done, or they go to a particular church and they do certain practices and they think they're on safe ground. Even when Christ came, he addressed abaFarisi who thought they had it right and they were opposed to intando kaNkulunkulu, benza intando yabo. Even when uJesu ekhuluma with a crowd, I think kuLuke, addressing le ndaba leyo obedience, and uthi kubo, "Why ningibiza uNkulunkulu ningayenzi intando yami? You mean that you're calling me Lord, kepha you're not obedient to what I say. Sho ukuthi akusimi uNkulunkulu wenu ke, by implication sho ukuthi uNkulunkulu wenu is someone else, something else." Injalo ke nabaFarisi, their own god was their own self righteousness nje, their character, their reputation within society, but there was not a genuine heart change, and they all fell into that camp ukuthi babantwana bakaSathane. So it doesn't necessarily mean because you're in the church you're safe, but if you're in the church, yes, you go to church every Sunday, yebo, but are you obeying? Is there a heart change? Empeleni ungikhumbuza, I think khona futhi enye indawo ku-chapter 8 la khona ebarebuka khona uJesu Kristu abaFarisi. Wayekade echaza ukuthi obani abangabafundi bakhe impela. Uthi nokulazi iqiniso, iqiniso liyakunikhulula. And then bese kuqhubeka uthi, "Uma niqhubeka ezwini lami, nabafundi bami impela." And then abaFarisi bam-attack ngaleso sikhathi leso. UJesu Kristu uthi mabachaza abaFarisi, uthi, "Nina nifuza ubaba wenu uSathane." And why ethi bafuza ubaba wakhe uSathane? Because babekade be-reject uJesu Kristu. UJesu Kristu wayekade eclaima iqiniso ngomnjalo bakhe, babengafuni ukulamukela lelo qiniso lelo. And uthi, "Nina nifuza ubaba wenu uSathane, owayekade vele kusukela kwasekuqaleni evele ewumphiki weqiniso, evele ewumqambi manga kwasekuqaleni." So into esiyibonayo eBhayibhelini, abaFarisi asikaze sizwe kuthiwa babekade. Bendiza babekade begqoka be-invent ama-all star lapha phezulu, but ngenxa yokuthi babekade bephikisa, babekade they were in opposition noJesu Kristu, bemelene neqiniso, noma abaFarisi babethanda ngisho imibhalo, uthi uJesu Kristu, "Nifunda imibhalo, ngicabanga ukuthi ngayo nizosindiswa, kodwa imibhalo kuyiyona ekumele inibonise ukuthi mina ngubani," yabo, ngoba imibhalo ifakaza ngayo uJesu Kristu, ukuthi babethanda leyo mbhalo leyo. So kulawo ma events uyakwazi ukubona ngokucacile ukuthi uma kukhulunywa ngempela ngabantu esingathi ba abantwana bakaSathane or ba abakhonzi bakaSathane, abantu abamelene neqiniso likaJesu Kristu, bengaphatha ngisho iBhayibheli besontweni, bekhonze, kodwa uma bemelene neqiniso ngoJesu Kristu, uma bemelene neqiniso elikhulunywa izwi likaNkulunkulu ngokuthi uJesu Kristu ubani, labo bantu labo babakhonzi bakaSathane, bahambisana nentando kaSathane. As nikhuluma noba u2, I'm thinking of uJames, la khona uJakobe hits very directly to abantu lebeni bachazayo, the people who do not trust in Christ. And some of them are even professing, njengoba usho ukuthi some of them baye enkonzweni. Abanye uthola ukuthi ba very active enkonzweni, but they have not trusted uJesu Kristu. You even get labantu laba bathi, "Thina sisindisiwe, asifani nosisindisiwe ngoba sisindisiwe thina, but siyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona." And uJames just says, "Bona uyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, wenza kahle, namadimoni ayakholwa esathuthumela," which means there is a type of faith that is a demonic kind of faith. Ukukholwa okufana ncimishi nokwamadimoni, where you have these people abathi, "Mina ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona," and they think ukuthi that is enough, it is enough to save them. But uJames seems to be saying ukuthi that's not enough. You can believe ukuthi uNkulunkulu ukhona, but you're not any different from amadimoni. In fact, amadimoni angcono even nomuntu kanjalo, because at least wona mayecabanga uNkulunkulu ayathuthumela. So I think ikubuyela back lento kade uyisho as uchaza uSamuel ukuthi obedience is better than sacrifice, ukuthi masikhuluma ngokukholwa kweqiniso, njengoba usibuyisela back nje kuJakobe la khuluma khona ukuthi amadimoni ayakholwa aze athuthumele, kodwa uJakobe uveza ukuthi lokho kukholwa kwamadimoni akusikona ukukholwa okusindisayo, ngoba akunayo Obedience. imisebenzi, akunayo i-obedience. Okusho ukuthi ukukholwa kweqiniso ukubonakala ngani? Ukukholwa kwabantu abasindisiwe kubonakala ngani? Kubonakala ngokuthi ukukholwa okuhambisana ne-obedience, okuhambisana nokuthobela uJesu Kristu njengenkosi, okuhambisana nokulalela izwi lakhe nokulithobela. Kodwa ukukholwa okukholwa nje ngokusho ngomlomo ukuthi uyakholwa, kodwa ukuthobela uJesu Kristu kungabonakala empilweni yakho, lithi izwi likaNkulunkulu ngisho namadimoni anako ukukholwa azathuthumela. Ukukholwa okunjalo izwi likaNkulunkulu elinye liphinde likuveze, lisivezelayo ukuthi there are those different kinds of ukukholwa esikubona ngisho nakumadimoni uqobo lwawo. So kukhona ukukholwa okudemonic. And I guess lokukholwa lokho would basically address the issue ukuthi uma ukholwa, awukholwi kuJesu kuphela as umsindisi, but as uNkulunkulu of impilo yakho, because there's some people would say, bizwe i-altar call, bathi, "Hayi cha, ngiyakholwa uJesu, ngiyamamukela enhliziyweni yami." Uma ephuma lapho uthi wamukela uJesu ezumsindisi, kepha uphila nje as if uJesu akusiyena inkosi. Bamfuna as only one party, as a savior, but abamfuni as Lord, and you can't take the other and leave the other. Ziza zowu-two nje kuphela. Either you take it or you reject it. If you take the other and reject the other, then awukholwa ulo Jesu iscripture esikhuluma ngayo, kholwa omunye uJesu nje kaSathana, akusuJesu nje esimaziyo eBhayibheli. Satan. Usathane nje. Yeah, into surprising leyo. I think abantu abaningi don't think of it that way, ukuthi mawungakholwa uJesu Kristu, we devil worship. That's abantu abaningi abayicabangi in that sense. And I think ungakwazi nokuthi uyipointe direct and say if anyone is belonging to any religion other than ukuthi abe yiKristu, lowo muntu loyo is a devil worship. Because akekho obedient to uJesu Kristu, which means obedient to uSatan. I think enye into ebengifuna ukuyi-address is the second thing kulezo kade uyibalile, ngoba ngithe ngifuna si-addresse zo-three, then sivale. Indaba ye-influence kaSathane, ukuthi uSathane akekho omnipotent. I-influence kaSathane ihamba igcine kephi when it comes to isono? Kukhona abantu abathi uSathane ungenze ngenza ukuthi mina bengingaqondile ukwenza ukuthi the devil made me do it. How far does i-influence kaSathane extend when it comes to sinful behavior yabantu? Ngabe uSathane ubenza abantu bone, noma uSathane uhamba agcine somewhere bese kube umuntu othatha over, noma umuntu o-responsible totally for i-disobedience kuNkulunkulu? Mhlambe before ngiyeze mfethu events awuphendule lo mbuzo. Ngicathi iBhayibheli liyasivezele, iBhayibheli alikufihli ukuthi uSathane unayo influence. Alifihli ukuthi akhona amandla athize uSathane anawo anikezwe wona. But on the other side futhi iBhayibheli liyasivezela ukuthi wonke umuntu u-responsible for zonke izono azenzayo. Ngamanye amazwi, uma ufunda iBhayibheli ngeke uze uthole iBhayibheli lithi li blame uSathane ngezono wena ozenzile wena. Ngamanye amazwi, in as much as uSathane ene-influence, present ama-opportunities, zonke lezo zinto lezi ekubeka ey'ndaweni la khona ungaba tempted khona, ene-influence yonke, kodwa wena njengobahle, wena njengo-events, you are fully responsible for your action. Ngamanye amazwi, akusiyena uSathane okuthathela isinqumo sokuthi, "Okay, nasi isono, sidle lesi sono." No, it's you, and uzobe u-responsible empeleni phambi kaNkulunkulu mhla eyahlulela ngazo zonke. Lisho njalo izwi likaNkulunkulu malikhuluma ngokwahlulela ukuthi wonke umuntu uzozilandulela ngako konke akwenzile esasenyameni. Ngamanye amazwi, in as much as uSathane ene-influence, in as much as iBhayibheli lingaku-deny ukuthi uSathane has so much influence, but iBhayibheli alimenzi uSathane ukuthi abe responsible for izono esizenzayo thina enyameni yethu. Ngamanye amazwi, kuzona zonke izono ozenzayo, you are fully responsible. In as much as uSathane e-influential, in as much as uSathane kukhona amandla to a certain extent anawo ne-influence anayo emhlabeni, iBhayibheli aliku-deny lokho, but iBhayibheli futhi lisivezela ngokusobala ukuthi bonke abantu, they are fully responsible. Ngamanye amazwi, ba-responsible for izono abazenzayo basesenyameni. Akusiyena uSathane obenzisa. Akekho umuntu oyo-blame uSathane ethi, "Hayi, mina ngithathe lamabhiya ngawaphuza, ngadakwa ngenxa kaSathane." No, you are responsible, you are responsible, and that is why kungasiyena uSathane ozobe kumele endaweni yakho. Uzobe uyimele wena ngomhla kuphela la khona uNkulunkulu obehlulela khona izwe, and wena uyobe uzilandulela ngakho konke okwenzile, hhayi uSathane. So I would say uSathane doesn't take a person and say, "Idla lesono," but his influence, I would view it in a sense ukuthi what he does, he makes sin more enticing, appealing, more appealing, more satisfying, more enjoyable, as opposed to uNkulunkulu. Then the person takes the decision. Uyena okhethayo ukuwona ke. It's not uSathane who could say, "Okay," akuthathe ngesandla kulahlele esonweni athi sidle ngenkani. But it is you who decides to basically udle leso sono because he made it more enticing, he made it more appealing, and it was your own choice ukuthi usidle leso sono. Like an unsaved person, they can never avoid that. If the devil continues to entice them, their will is inclined to forever choose that which the devil presents to them. Whereas a believer, they've got that liberty to say they cannot, they can choose to not do that leso sono. And it obviously comes down to ukuthi we're all like held accountable for our own sins because we all had a choice at the end of the day. And James also, when he speaks of why are there quarrels among you, and he just speaks of all these other sins, I think he addresses chapter 1, if I'm not mistaken. He says, kungenxa yani, not uSatan, but inhliziyo yakho. They all come from your own heart. And as a result, that's why I think we'll all be held accountable as opposed to say, which I blame uSatan, thina we're innocent, but you remain guilty because you went and you did that sin. I think the devil's influence goes as far as to entice you ngesono, but ukusenza, it's at your own will, at your own choice ukuthi hayi cha. I think this is really is as satisfying as it appears. And then Yeah, kunento eshiwo uJakobe lapha ku-chapter number 1 verse number 14. Uthi lo nalowo muntu ulingwa ahuhwe izinkanuko zakhe futhi ahuheke. Phela uma inkanuko isibambile, izala isono, nesono uma sesiphelelisiwe sizala ukufa. And he seems to not mention uSathane at all. At all. Because ngeke uzubuza ukuthi uSathane wenzeni. UNkulunkulu is taking it and pointing it straight to the person himself and saying, "You are responsible for your sin." It's like when you look in the Garden of Eden when Adam and Eve sinned, the devil did not take the fruit and give it to Eve to eat. He rather made it to be more appealing to go against intando kaNkulunkulu. He made it more like exciting ukuthi like, "Hayibo, why is God stopping me from knowing this much? Why is God stopping me from eating this?" He made it to be more appealing ukuthi, "No man, nomona lo nkulunkulu, thatha lento uyidle." That's as far as he went to make it more enticing and more satisfying than what God said. And as a result, they went and they did what they did, and it fell upon them. And not necessarily to say the serpent alone was punished, but they were punished because they believed what the serpent basically said to them. I think as we close, because we're running out of time, ukhulume nge-omnipresence ukuthi uSathane ayekho omnipresent. Kunamahlebezi la athi uSathane uhlala eGoli. Hayi. Kuyiqiniso kangakanani lo? Usuthile manje use-KZN. Singasho ukuthi iGoli headquarters yakhe maybe, but hayi. Kunama-office amaningi. Awunama-office amaningi. Nama-agents eGoli. Yeah, I think le nto leyo iyasiza futhi ukuthi umuntu angacabanga ukuthi ubalulekile ngaleyo ndlela esikhathini uSathane. Athi, "Ngimbonile uSathane, uSathane ubila." Uma ucabanga kanjalo, ucabanga ukuthi uspecial ngempela. USathane ushiye bonke abantu abawu-7 billion emhlabeni, weza kuwena, because phela uSathane ayekho yonke indawo, e-America while at the same time ese-South Africa, while at the same time ese-Brazil. So uma ukuthi wena uclaim ukuthi uSathane uze kuwena wazohlasela wena, ayi, ngithi hayi, umkhulu ngempela, ushiye abantu abangaka weza kuwe. Wazobhekana nawe. Hey. Yeah, no, ngicabanga ukuthi konke kukhavekile. I think mhlambe just as a last question nje, what's your opinion with regards to lento yabantu abathi, ngoba based on leyanto le vele ukuthi kwakuthiwe bahambe emkhathini, ba-influence amakhavela nama-all star nakho konke lokho, bavuka ngabo-12, bahambe bayokwenza lo msebenzi, bese bathi abantu, "Hayi, ngo-12 siyavuka, siyakhamandela." Ithini opinion yakho ngalokho? And again, mhlambe as a second question linked nalokho, what would be your advice to abantu with regards to izinto ey'fana nama-hairpiece, namacici, namagolide? Because zonke lezo zinto lezo, esikhathini esikhulu sinabe sazi ukuthi nje izinto ey'nosathane lezo. Yeah, I think lo wesibili umbuzo onzima ngizoshela u-Eva, but siqale kulo owokucasta. Mhlambe uthola abantu bazovuka ngenxa yokuthi banale understanding yokuthi okay, amadimoni ngey'khathi zango-12 la khona abantu beqala khona bendiza, benza zonke lezo zinto lezo. IBhayibheli, uma ufunda iBhayibheli nje, malifundisa kakhulu ngomkhuleko. Uthola ukuthi uzoza umuntu evuka ebusuku, uzothandaza, ethi, "Madimoni, ngiyaniyala," uyabo, ekhulume, "Sathane, ngegazi likaJesu." Yes, "Ngiyalishisa." Wonke lawo ma practices, of course, eqhamuka kwi-fear yamadimoni. Kodwa ezwini likaNkulunkulu, uma uJesu Kristu efundisa abafundi bakhe ukuthandaza, uzothola ukuthi uJesu Kristu mefundisa abafundi bakhe ukuthandaza, ukuthi uma kuthiwa bathandaza kumele bethandaze kanjani, akukho nendawo eyodwa la uJesu Kristu afundisa khona abafundi bakhe ukuthi uma bethandaza kumele bekhulume namadimoni, bekhuze amadimoni. Kodwa Lalela, Sathane. Asifundiswa, uJesu Kristu akayifundisi ipractice enjalo. Kodwa masifundiswa, sifundiswa ukuthi umthandazo ila khona abantwana bakaNkulunkulu besuke bekhuluma noNkulunkulu. Ngamanye amazwi, asikhulumi noSathane, asiyalo uSathane emthandazweni, sikhuluma noNkulunkulu wethu emthandazweni. Ngamanye amazwi, mawukuthi ufisa ukukhuleka against amadimoni or against influence kaSathane, lowo mkhuleko lo kumele uwenze kuBaba wakho sezulwini. Kodwa uNkulunkulu akashongo ukuthi asambe siyokhuluma namadimoni, si-address amadimoni. Asikuboni lokho ezweni kaNkulunkulu. It's a practice very strange and that is unbiblical if ubuka i-pattern, even ubuka ngisho imithandazo yabo Paul, imithandazo erekhodiwe kwi-scripture, you will not see la khona, in as much as it is encouraged ezweni kaNkulunkulu ukukhuleka, kodwa siyitholi le kuthiwa vukani ngo-12, yalana amadimoni, khulumani noSathane, nimshise uSathane ngegazi likaJesu. Asiyiboni leyo practice ezweni kaNkulunkulu. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. That is what we are told. That's it that we know ukuthi funa sikhuleke kuNkulunkulu. And I think kukhona i-danger yoku-assume ukuthi sazi izinto eziningi ngoSathane, which we don't. There's very wise words that are found in the book of I think Jude, that book that just has one chapter. It's Jude, yes. Where he speaks about in the Old Testament, akhulume ngokuthi kukhona isikhathi la khona kwakubangwa khona umzimba kaMose, and uMichael the archangel, ukuthi uSathane besathi uMichael the archangel akayibonanga ene-influence enough ukuthi a-rebuke uSathane, but instead wathi, "The Lord rebuke you," because akabonanga ukuthi yena unamandla ukuthi athi, "Ngiyaqalekisa, ngiyakuyala, Sathane." And abantu ba-assume ukuthi banamandla adlula wa-Michael the archangel, ukuthi bangakhuluma noSathane kanjalo, which is dangerous because at the end of the day uSathane unamandla ukudlula abantu. Yeah, that's true. Yabona mina mangase kuthiwa ngibhekana noSathane, ngingahluleka into engazoyibona. uSathane angangiqeda nje ngempama eyodwa makuthiwa ushana ngempama. So uNkulunkulu kuphela okwazi ukumelana noSathane, asikwazi thina. And secondly, iBhayibheli doesn't seem to give us a lot of information ngoSathane. We know ukuthi uSathane wawa esuka ezulwini, we know ukuthi wa-influencer ulo uAdam noEva ukuthi benze isono, and we know, we see ama glimpses here and there. We know influence yakhe with regards to abantu beqinisa inhliziyo zabo bengakholwa uNkulunkulu, but akukuningi esikwazi. Asinayo i-demonology noma i-satanology eBhayibhelini esingaze sakhe i-theology ngayo. Kune theology kaSathane. And so uNkulunkulu doesn't seem to be wanting us ukuthi sibe nolwazi oluningi ngoSathane ngendlela yokuthi sesispend isikhathi esiningi si-obsessed ngoSathane. Instead we are to be worshiping uNkulunkulu, praying to uNkulunkulu, because that is what the scriptures are teaching us. uSathane is mentioned a little, kancane kakhulu eBhayibhelini, and mawukuthi Michael the archangel was afraid to rebuke uSathane, who are we? Yeah, and empeleni just ukucomment back to le okadusha, I think ibalulekile. I think that's where our theology comes from, ukuthi siqonde ukuthi onamandla ngaphezu kwamadimoni, onamandla ngaphezu kaSathane, uNkulunkulu wethu uJesu Kristu. Empeleni iBhayibheli malikhuluma ngoJesu Kristu likhuluma ngokuthi uyena osikhululile emandleni kaSathane, njengoba usho nje ukuthi thina besingenamandla, empeleni besizigqila kaSathane. IBhayibheli malichaza thina lithi besizigqila kaSathane, sizigqila zesono, kodwa ngenxa yenkosi yethu uJesu Kristu sakhululwa. Lithi ngenxa yokufa kwakhe esiphambanweni sakhulula emandleni esono, uSathane waphucwa igunya namandla. Ingakho nje thina njengabazalwane sesikwazi ukuthi simresist uSathane, sithi no to uSathane. Why? Ngoba inkosi yethu uJesu Kristu yalenga esiphambanweni, yawanqoba amandla kaSathane. Ngamanye amazwi, bekudingakala onamandla kakhulu kunoSathane ukuthi ezosikhulula kuSathane uqobo lwakhe. Ngamanye amazwi, thina asinawo amandla amakhulu kunakaSathane, kodwa ukhona esimthembile, ukhona onamandla amakhulu, and uJesu Kristu uye okhulula abantu emandleni kaSathane. Uyena namhlanje ubakhululayo, obakhulula abantu ebugqileni besono, obakhulula abantu ebugqileni bamandla kaSathane ngokuthi bekhole kuJesu Kristu, ebakhulule, besindiswe, bese bethobela yena njengenkosi nomsindisi. Yeah, all star happiest. Ngamacici. So if you read through, I think I'm just going to paraphrase and not quote lama verses as they are, but uma uPaul ekhuluma Colossians, abuye akhulume no Timothy about certain controversial topics that you should not even pay attention to, which are just nje inganekwane, just to distract and derail people. Rather, he reminds them to focus on that which matters, which is the word, the gospel. Colossians chapter 1, we are teaching everyone that we may present everyone mature. Before Christ. And to be honest, if we come to this thing yama-hairpiece akhanda emkhathini, ama-all-star, I don't think we should give it more attention than it deserves, because it helps no one mature in the faith. Rather, that paranoids them and paralyzes them and just brings an unnecessary kind of fear into them. So we should not give it more attention than it deserves, ngoba sivele sishaye even focus on more on what really matters. And addressing it in and of itself, I think it needs a topic of its own, in that it flows into the idea, or rather topic, of modesty, yabo, as uPeter address lapha. But in all honesty, there's really nothing wrong with braids, ngeyicathulo. It's just clothes which have no implication on your spiritual life. They can only go as far as to say your desires to be cautious of how you dress or your braids is to how am I honoring God in what I am doing? And that should basically be the only thing that matters. Am I honoring God in the way I wear these things, in the way I present myself in these things? That's all that matters. But I don't think we should be giving this topic more airtime than it deserves, because the very same people who addressed this khona mabakhulile bafaka ama-braids. I even saw the lady, ubani igama lakhe? I even forgot igama lakhe nje, and ufaka ama-braids manje la wathi bakhanda emkhathini. So it shows ukuthi at the same time, to some extent, lento ayikho nje. It's just philosophies just to derail people from that which truly matters, which it's the gospel, which is Christ, and him we should teach so that everyone may be presented matured before him, not impahla nje. Yeah. I want to read Colossians, which I think is what you were alluding to. Colossians chapter number 2, verse number 20. Uthi uma nafa noKristu, nakhululwa ezifundisweni zokucathula kwezwe. Pho kungani kungathi nisaphila ngokwezwe, nithobela izifundiso ezithi ungathinti, unganambithi ngolimi, futhi ungabambi? Konke lokho kuyizinto eziphelayo uma sezisetshenzisiwe ngokwemiyalo nezifundiso zabantu. Konke kubonakala sengathi kunokuhlakanipha kokwenza abantu baziqokele inkolo eluthayo nokuzenza abathobileyo nokukhandla umzimba, kodwa akusizi ngalutho maqondana nokuzithiba ezinkanukweni zenyama. Amen. Amazwi anembayo lawo, addressing this issue. You don't need to make imithetho engekho ezweni likaNkulunkulu. That does not help. You will die in your sins ungayigqoki all star, uhamba ngey'mbadada. Uzofela Kunjalo. Ezonweni zakho, uhamba ngey'nwele zakho ey'ngaqanyiwe ngoba usaba ukufaka i-hairpiece. Happy. But what is important is ukukholwa uJesu Kristu. Nafa noKristu, nakhululwe ey'futhweni zokucathula kwezwe. No, ngicabanga ukuthi bafethu sesifike la kuphela khona. Mayikhona amazwi okuvala noma ukuvalelisa kwabanye benu, mhlawumbe ngesiphinde sibabone phinde ezweni lezoni eGoli. Yeah, ngicathi amazwi mhlambe nje okuyiphetha, mhlambe kungenzeka ukhona umuntu ozibuzayo umbuzo ukuthi okay, angikholwa kuJesu Christ, and ngizwile ukuthi njengoba kade ngichaza ukuthi kahle kahle mangingakholwa kuJesu Kristu ngiyisikhonzi sikaSathane. Nasi isisombululo izwi likaNkulunkulu elisivezayo. Uma ufunda uJohn chapter 3 uverse 16, lithi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba ilo naloyo okholwa yiyo angasabhubhi kodwa abe nokuphila okuyingunaphakade. Umbuzo uthi ngiphunyuka kanjani ke kube nesigqila sikaSathane? Ngiphunyuka kanjani ukuba ngibe yilo okhonza uSathane? Impendulo esinikezwa izwi likaNkulunkulu lithi kholwa kuJesu Kristu, uphenduke ezonweni zakho, khona uyokhululwa emandleni kaSathane, ungabusaba isigqila sikaSathane nesesono. Kholwa kuJesu Kristu, khona uyokhululwa kuSathane, ungasabi oyisikhonzi sikaSathane noyisigqila sikaSathane, kodwa ukhonze uNkulunkulu ophilayo, ukhonze uJesu Kristu elithi izwi likaNkulunkulu usazobuya ezohlulela abaphilayo nabafileyo. So impendulo nje ithi ungakhululeka kanjani, ungasuka kanjani ekubeni isikhonzi sikaSathane ube isikhonzi sikaNkulunkulu? Umbuzo uthi, impendulo yalapho ithi phenduka ezonweni zakho, ukholwe kuJesu Kristu. Namhlanje ilanga lensindiso. Kholwa ukuthi ngempela uNkulunkulu wamvusa uJesu Kristu kwabafileyo, bese uyakhala kuye. Ucela ukuthi ekusindise izono zakhe, and isizwe likaNkulunkulu uthi uJesu Kristu ekhulumela yena uqobo lakhe ukuthi bonke abeza kuye, uthi akekho oyokumxosha, bonke abeza kuye bekhala bethi yiba nomusa kimi, uyabamukela ehlanza izono zabo. Bayokhuleka egameni lenkosi, bayakusindiswa. And I would say phezu kwalokho umthetho akushilo ukuthi uma uyikhola le ndaba ayishoyo ebalulekile and uyazibuza ukuthi hayibo, ngalithola kuphi ibandla la ngakhonza khona kufundiswa kanje, ngashiya i-comment lapho nge-location yakho, sibothi si-connecta kanjani with a healthy church near you, because kubalulekile ukuthi musindisiwe ungabi isolated but hlanganyele nabazalwane ukuthi uzokhula umazi kangcono uKristu, yabo, umdumise ngendlela efanele, ube obedient kuye. And one of those primary steps of obedience is to be connected to a healthy church and be with other believers and not just go to any other church simply because there's a church right next door to you. It doesn't necessarily mean ukuthi bafundisa into okuyiyona. Rather travel miles and miles away for a healthy church and rather not go at churches or at also just leave a comment lapho nge-address, then we'll see how we can connect you to the nearest local church where they'll help you grow and help you to be obedient to uNkulunkulu, um-honorishe kangcono. Amen. Siyabonga bafethu. Let me pray. Nkosi, siyabonga ukwazi ukuthi wasisindisa emandleni komnyama, wasiletha ekukhanyeni. Senze Nkosi sihambe ekukhanyeni njengokusindiswa kwethu, uNkulunkulu wethu onamandla. We pray, uNkulunkulu wethu onamandla, bonke laba basabambekile emandleni komnyama, those who are still worshiping uSathane, those who are obedient to Satan and not obedient to Jesu Christ. May you conquer their hearts, may you cause their hearts to kneel down and bakholwe nguJesu Kristu ukuze basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. Siyakukhuleka, sikucela konke lokhu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ephilayo manje kuze kube phakade. Amen. Amen.